Iloko kuzosixabanisa ngoba sasingavumelananga ngalokho. Kodwa nje khona inkomo yakho mina inkomo imali engiyibizayo ngibiza imali engifanele. Futhi ingane yakho isifundile phela. Ufuna kwenziwe kanjani baba uMhlobo? Ngamunikeza inkomo yami ngoba nguhlonipha noma ngikuthembile. Manje usukhombisa ungathembeki kumina. Fanele kwenzeke kanjani ke? Kodwa nami ngatshela phela ngathi amandla anginawo angithi. Ngokungenawo amandla kodwa ingane yakho isifundile manje usunawo amandla. Sekumele kwenzeke kanjani? Hayi ke. Ngiyabuza baba Mhlobo kufanele kwenzeke kanjani? Hayi uzokwenza okubonayo nawe. Uzokwenza okubona ngoba manje nami ngixakile. Kwamina nginamali ungibona nje angisebenzi. So ingane ingithembisile ithi angilinde ngitshele manje. Isicelo esingakanani baba Mhlobo? Ngoba lento isicelo esingakanani? Ingane sikho kade. Mina ngibhala phansi uyabona ubona. Bengangithatha bhala phansi mina ngikunika inkomo yami. Mina ngibhale phansi. Ngikunika imali abangithe phansi bhala phansi. Kwaku 2000. Oh, ukonje 2019 anginakuzokuzala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngintokazi-ke ezalwa uMamkhize. So today sivakashela ubaba ozosichazela kabanzi ukuthi kungani ela ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe ukuthi ingabe ithini into. Sabona baba kunjani? Sanibona babukeli. Yebo. Nani basakazi ba? Uyaphila baba? Siyaphila. Siyaphila nathi. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. NguMakosongo kaMzobe Sibongo. Ngihlala eStella eDartun. Oh okay. So ngicela usithathe usibeke usichazele nje ngestory esikulethile la ekhaya namhlanje yini le esingcindezi usixoxele nje la esuka khona la iqala khona kuze kufike la usikhona sengi-right sengikhathele manje sengidinga ukuthi le ndaba isolveke. Ngize la kulolu hlelo nganginomfowethu esadlala naye hostela eminyakeni yo-2000. Okay. Ehostela la eDartun. Umngani wami kakhulu. Sinabantwana. Zonke izinto siyixoxa ndawonye. Ngendlela sasisondelene ngayo. Saxoxelana ukuthi la esisuka khona emakhayeni ethu. Kuyiluphi uhlobo. Mina ngoba ngisuka le kaZulu. Okay. Yena usuka ngala eMthwalweni. Okay. Mesixoxelana ke sasizwana wafana nomfowethu wasendlini. Ingane zethu zafunda. Neza ke ifunda ngala. Eyakhe ingane ke yaphumelela umatric. Mase iphumelela umatric ingane yakhe ashode ngemali yokumqhuba umntwana esikoleni. Okay. Nami ashoda ngemali yokumqhuba esikoleni bese siyavumelana ukuthi mesivumela ukuthi mina ngizomlekelela. Okay. Kushini mina ngizohamba ngemakhaya ngifike ngidayisa inkomo bese ngiyabuya bese sizama ukuthi akhokhele ingane yakhe esikoleni. Yebo. Hayi mase khokhelekile ingane yakhe esikoleni. Iyafunda ke leminyaka yo4 yayithatha euniversity. Yazi yaqeda. Mesiqedile ke umntana wakhe esikoleni. Nase ngilindile ukuthi ngikhokheleke phela lezo imfanele ngangikade ngimkhokhele ngazo ukuthi afundise umntwana wakhe esikoleni. Yebo. Hayi ngibona sekudlule iminyaka qedile ingane yakhe eminyakeni yo5 sengibona sekufika ewu6 sifundile isiyasebenza nyawo oqala. Hayi sengibona kusekuthulekile asasho lutho. Mase sengidatha inyathelo ke manje uthi ayibo baba. Mengithi ngiyakhuluma naye ungibhokela ngolaka. Methi ngiyakhuluma naye ayakhombisa ukuthi
asayiboni lento engamsiza ngayo kanti ingane yakhe sifundile futhi uhambe eqhosha nakubantu athi hayi ingane yakhe sifundile yaqeda isikole kodwa asekhohliwe ukuthi wasizwe yimina yikho ngize kulolu hlelo ukuthi hayi angizolithula kumphakathi ongichazela ukuthi ngenze njani ngoba sengiyabona ukuthi sekufike ekugcineni. Okay. Mhlambe kade umsiza wacacisa ukuthi angikuphi ngikusizela kwamanje ngoba awunakho. So mase kukhona ngiyocela ukuthi ungibuyisele noma mhlambe yena wakuthatha njengokuthi kuyisipho. Uthanda ukuthi nje umntwana wakhe njengomuntu ongane wakho umbone enabantwana abaphumelela. Hayi sazivumelana eqaleni sayivumelana ukuthi ingane yakhe mayiqeda esikoleni uzobe esiyangibona njengomngane wami ukuthi ingane yakhe mizothi mesiqedile emva konyaka mhlawumbe mesiqedile si-right uzobe sebona ukuthi kuhlanganisa kanjani. Ngibona ngiyezwa ekutshela abantu awusakhile lapha akhibuzo omkhulu lokhu ngiphethe kabuthi hayi kanti angikhokheli ngamabomu. Uyakwazi ukuwakha kodwa akwazi ukukhokhela mina. Iyona lento engilethela kulolu hlelo ukuthi ngase kwenzeka ukuthi inkinga yami ixazululeke nalo baba lo ngoba usengibikele into eziningi akusenje ngoba sasikade sivumelene ekuqaleni. Yebo. Okay, mhlambe ngabe nagcina nje ukukhuluma noma nje ukubonana and the time nigcina uke wachaza usuke wabhoka ngolaka. Ekubhokeni kwakho ngolaka ngabe uthi ngizokubuyisela imali noma ubhoka ngokuthi umntwana mhlambe akakahlangani since esesebenza. Hawu uthi hayi akahlangani into zakhe akahlangani inhlobo nje. Kwa ngiyezwa meqhosha kubangani bakho uthi hayi into zakhe yena se-right kodwa la kumina ufika kumina njengomuntu othi into zakhe nje ayihlangane enhlobo. Okay. Angazi ukuthi uchaza ukuthini kodwa nje uthi akuhlangane enhlobo nje nengane yakhe ayiboni kahle kodwa nje into zakhe nayikhuluma nabangani bakho ngoba sihlala ndawonye nje hostela uyasho ukuthi hayi into zakhe ihamba kahle ekhaya lakhe ingane yakhe siyaqeda yilokhu manje mina ngifuna inkokhelo yami. Yebo. Yena useshiye into eziningi usho ukuthi nenkomo la inkomo le ekade lokuzazi ngaleyo mali le yale nkomo yayizacile isiyazacile inkomo yami engakade ngiyidayisile uthi hayi wadayisa inkomo ezacile ngoba unjani ngeke ngikhokhele mina manje kusho ukuthi hayi angazi fanele ngenze njani ngibona ukuthi fanele ngize kulolu hlelo. So njengoba umlethe kulolu hlelo olungabukwa abantu abaningi mhlambe nomndeni wakhe le video le izifinyelele kumndeni wakhe nowakho mhlambe awunankinga yini ukuthi ubungani benu buphele ngesimanga sokuthi uke wakhuluma naye wathi mase kuhlangene uzokunikeza so mhlambe athi asibona isidingo sokuthi uzumfake einkundleni la kuzobonakala khona ebantwini abaningi mhlambe kuze kufinyelele ekuthenini kuphela nobungani. Hayi angikho empini kanjalo kodwa ngifuna sengathi lento yethu ibingathola isixazululo. Yebo. Mase kwenzeka kube khona isixazululo phakathi kwethu. Okay. Ngabe sekugcina sengathi sekuyimpi kanti sakhula sindawonye futhi sayabangani. Okay. Umngani bethu angifuni kuphela kodwa nje ngifuna sengathi ubengaba nayo indledlana. Yebo. Mhlawumbe ukuthi ehle mhlawumbe ngoba ngamletha kulolu hlelo nje ngifuna kwehla imoya kuyena abone ukuthi lento engangisho ngangimsizile phela. Yebo. Umuntu omsizile ngangolungu abuyele kuwena azolukhuza azozehlisa. Okay, kuyazwakala babuthi awufuni impi ucela ukugodwa nje ukuthi ukhokheleke kuphela. So sike saxhumana naye ubaba simtholile ukhona so ngicela uvele ngimlande ukuze nizokwazi ukuthi manje nikhulumisane kahle sihleli phansi nibonana nje ubuso nobuso. Yebo. Ngiyabonga. Ngiyacela usisondezelene.
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So-ke umhlonishwa uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi njengoba solokhu esikhuluma sizosondela ekuthenini le ndaba iyaxazululeka le esimngayo la ekhaya namhlanje manje. So-ke angazi ukuthi kuzoma kanjani but sike sibeke nje indlebe sizwe ukuthi kuzogcina kuphi. Sawubona baba kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Mina ngisuka la kuDanbar Road. Yebo. Ngihlala kuDanbar Road. Oh okay. Mina ngumhlongo wisibongo. Oh all right. Yebo. Ubizwe la ekhaya sicelile ukuthi sicela usondele ngoba ubaba la kukhona udaba afisayo ukuthi ligcine lixazululekile phakathi kwenu nobabili. Usichazilile ke wathi ube umfowenu nawe umfo wakhe nihleli ehostela elilodwa ilana ahlangana khona usuke emakhaya wakho naye uthi wayesuka emakhaya wakhe kodwa indlela enazwana ngayo ubungani benu bagcina kwabe ngathi ningabafweni begazi. So wasiyachaza ukuthi benezingane ekukhuleni kweingane zenu eyakho iyaphasa kumatikuletsheni and then kwafanele ihambe iqhubeke nemfundo yayo efundweni eziphakeme. So wathi ke wena wamchazela ukuthi awunawo amandla ukuthi uqhubekise umntwana afunde esikolweni. So wasiyabona yena ukuthi okay vele umfowenu and ukhonzile kakhulu ninabo umngane. So wabona ukuthi mhlambe kuhle ukuthi agoduka emakhaya afika athengise inkomo then mase buya naleso samba akusize ngaso ukuthi ukwazi ukuqhubekisa umntwana. So wayesengichazela ukuthi izivumelwano zenu zazithi mhla umntwana eseqedile ukufunda wagogoda wasebenza uyobe usuyambuyisela ngendlela ayekusize ngayo ngaleya minyaka umntwana engakaqali esikolweni. So usethi manje kumntwana uqedile uphumelele usiyasebenza right manje but ulokhe ekubheka elokhe ecela ukuthi okay ngicela ungikhumbule phela ngalokho akusiza kwami engakusiza ngakho esavumelana ngokuthi umntwana mase sebenza uyangibuyisela. Uthi ke ubaba anihambi kahle anihambi kulayini owodwa uhamba kowakho ujantshi awusahambi ngalo jantshi lo enanihamba ngayo ninobabili mhla ekusiza. So yiyo ke indaba ilapho ke le akucelele yona usicela usondele ukuthi nizokwazi ukuhlala phansi nikhulume ukuthi awusakubuyisi ayekade kusize ngakho ngalesa sikhathi umntwana eyoqala esikolweni. So angazi noma ubaba umhlongo uyayazi yini lento engikhuluma ngayo. If uyayazi ngicela ungitshela ukuthi yes ngiyayazi, if awuyazi uyasukela usho futhi nalapho uthi angikwazi lokho ukukhuluma ngakho kusha kubini. Cha angiyakwazi baba khuluma ngakho. Okay. Uqinisile kona. Kodwa ke nami ke bengimtshelile ngoba umntwana uyasho ukuthi amandla akakabi nawo kahle. Uyacela ukuthi athi umbekezelela kancane. Okay. Yambekezelele isikhathi sibe asisekude kakhulu. Oh okay. Enye into ke ake angitshela yona uke wathi kimi usujabule ngalendlela ukuthi usunesibindi sokuchaza kubantu ukuthi ngisho emakhaya suwakhile umntwana wakho ufundile waqeda unesifundiswa nje sakhe sithi wena sesiyasebenza manje. So wayeseba nokubheka ukuthi ubaba umhlongo wakhile emakhaya metshela abantu nje bazi ukuthi ubaba umhlongo unekhaya nje elivuthiwe nje elihle libukeka kangcono emakhaya. Kodwa yena ayekade ekusize ngakho ukuthi umntwana aqhubeke nezifundo zakhe awukazi uzumbone ngakho. So yenye izinto le edala ukuthi namhlanje akucela ukuthi usondele nizokhulumisana ukuthi kwenzeka kanjani manje. Ngoba nami umntwana ngimtshelile ngamtshela ukuthi manje
lo baba lo uyacela impela ukuthi asimnikeze ilokhuzana imali yakhe. So manje nami-ke hayi umntwana wathi cha yena usamile nje lapho amandla akabibili kodwa Okay. kuzohamba kuhambe simnike makuba amandla seyatholakala. Okay baba, lokho okwakha emakhaya mhlambe ngabe amandla wakho noma amandla womntwana wakho? Amandla Omntwana. Ikona-ke lokho baba esifuna ukufocusa kukhona ukuthi yes ukwakha vele into enhle and akekho umntwana ongathanda ukuthi ikhaya lakhe libe lihle libe right, but yini edala ukuthi umntwana angakhumbuli kuqala ukuthi ukuze efike la ekhona kwakwamandla osizo lomfweni, why engaqalanga ngokuthi akhokhe la qala ngoba phela khona amandla okwakho okusho ususa amandla bekhona. Yini engaqalanga kuqala axazululo kwababa ekuseceleni kuyima akha ekhaya? Akulona iqala ukwakha kuhle siyancoma, but why engaqalanga ngokukhokhela ngokubuyisa okwababa kuqala? Noma ubaba uMhlongo akamtshelanga umntwana iqiniso ukuthi imali yokufunda ekhaya yayivelephi? Imali yokufunda cha ngamchazisela umntwana. Uyazi Umntwana uyazi. so yini edala-ke baba ukuthi umvumele nje azaqale ngisho nanokwakha ekubeni ubaba ngala akakhokhelekanga? Kwenzeka kanjani? Hayi kwenzeka iphutha sisi kusho ukuthi ngathi ingane ke yasho ukuthi khona isikwelejana nayo ibinaso. Manje ke ucela ukuthi akaqede la bese ke eyeza kubaba amkhokhele imali yakhe. Hayi baba uMhlongo, mina nje into engiyibona kuwena angisho ukuthi ngithini, angisho ukuthi ngikhombisa ukweyisa kulolu hlelo engikulethe kulona. Mina ngibona nje ukuthi sengathi ukhona nokungithatha kancane mhlawumbe. Angiboni khona into enihlulwe yona nani nobabili nomntwana wakho, kodwa ngibona sengathi nina nomntwana wakho khona ukungithatha kancane. Yikho nje ngithatha iy'nyathelo zokuthi ngizila ngoba ngiyabona ngithatha kancane nje futhi. Yabo ngibukela phansi kanti mina ngabe usizile. Lo mntwana wakho ngabe akekho kuleli zinga kulona ukuba angilivezanga usizo kuwena, kodwa ngathi nawe awuliboni usizo ngalwenza kuwena. Umuntu nje ngathi nje angazi ukuthi ngachaza ngithini, kodwa ngathi nje usizo lwami ulibukela phansi nje. Kanti phela yonke into yenze ngoba kwenzeka nje impumela yalapha kwakho imini engakusizayo, kodwa manje ngibona sengathi nje umuntu onganakile. Ngibona sengathi sikhona ukuthonsana. Right. Manje ke asikhulume ya right kona wangisiza ngiyavuma wangisiza. Okwenkomo singakufaka kona. Okwenkomo. Angithi wena wadayisa inkomo. Ngadayisa inkomo. Kodwa manje kona wayidayisa kodwa manje ngithande nami ukukhala kodwa ngenkomo yakho. Yayinjani kanti baba inkomo ayidayisa? Yayizacile. Inkinga yayizacile nje kuphela. Manje futhi mangithi ngiyayibuka ukuzaca kwayo amawekho amanoni kuleya nyama. Ngilalela baba. Kodwa manje angithandi ukuthi nami ngendlela engizobeka ngayo ukuthi sixabane nomfowethu. Yebo. Ngoba ngiyasho ukuthi cha ngizomlungisela yona into engizomnika yona kodwa ke ubaba the time kade ekukhumbuza ngokuthi umlungisele wayethe ulungisela imali engaphezulu kwakula kunikeza yona, mhlambe wayesefakile ngokuthi iminyaka isihambile noma wayethe ecela umlungisele okulingana nalokhu ayekade kunikeze kona vele engafakanga lutho ngaphezulu ngesimanga sokuhamba engafanga. Pho why baba uMhlongo ukhala ngokuthi yayincane izacile inkomo ayidayisa ekubeni umntwana wasizakala wakunikeza leso samba leso? hayi
kusho ukuthi nami mangikhuluma kabanixolise ke ubhuti impela ngoba kusho ukuthi mina okufuneka ngimnikeze ngoba umntwana ungithembisile ukuthi imali angasayithola uma yeyithola kufuneka ngiyihambise kuyena. Oh, okay. Mhlambe ke awunaso isiqinisekiso sokuthi ungase umntwana ayitholele imali? Anginaso isiqiniseko ngoba besingakakhulumi lutho ukuthi into yaningi. Okay, shuthi umnumzana angahlale nje alinde. Ngithi mina hlala alinde. Okay. Kuyazwakala baba. Hayi, sekugcina phela manje. Kade lo baba phela ngikhuluma indaba lenkomo yalokuyala enkokhela. Hayi, sekugcina nje. Okay, mhlambe awufuni uphelele unyaka ka-2026. Angifuni uphele unyaka ukuthi engayikhokhile le mali yami. Kufanele ayikhokhe le mali yami. Ngoba ngangimnika imali ngothando. Ngoba ma asabhekana nje ukubhekana. Akusekho nje ukukhulumisana phakathi kwethu. Okukhombisa ukuthi khona lento ayifuna kumina. Ufuna impi nje yena umthetho akafuni into elokuzaneni. Impi ayifuna kuphela. Izayifuna impi ngoba phela manje nawe kodwa wadayisa inkomo ezacile. Kodwa-ke angidluleke lapho-ke. Ngathi babe khona lento ofuna ukuyixoxa mayelana nenkomo ezacile. Mhlambe ukuba ubaba ngala ubethe useyengeza kule akusiza ngayo. Ngabe mhlambe ngiya-understanda uma ngabe ukhalela lelo lokuthi inkomo uyayizacile. Kodwa mayethi mawuthi akengezanga ngalutho. Ucela injengoba nje wakade kunikeze yona. Yini pho ukhala ngokuthi yayizacile ekubeni akengezanga lutho? Inkinga imali yayo inkulu sisi. Oh, inkulu. Njengoba ngikhala nami ngikhaliswa ukuthi imali yakho inkulu. Kodwa baba imali ekahle. Inkulu imali yakho. Baba uMhlongo. Ubaba. Inkomo yakho. Ngoba sasidayisela noma ngangukhokhela ngo-2019 nje. U-2025 manje zonke ziyakhula. Manje wena ucabanga ukuthi ziyakhula. Ngoba le nkomo ngangidayisa u-5,000 ngalasikhathi. Uzo-10,000 phela manje. Iloko kuzosixabanisa ngoba sasingavumelananga ngalokho. Kodwa nje khona inkomo yakho mina inkomo imali engiyibizayo ngibiza imali engifanele. Futhi ingane yakho isifundile phela. Ufuna kwenziwe njani baba uMhlongo? Ngakunikeza inkomo yami ngoba ngikuhlonipha noma ngikuthembile. Manje usukhombisa ungathembeki kumina. Fanele kwenzeke njani ke? Kodwa nami ngatshela phela ngathi amandla anginawo ngithi. Ngokungenawo amandla kodwa ingane yakho isifundile manje unawo amandla. Sekumele kwenzeke njani? Hayi ke. Ngiyabuza baba Mhlongo kufanele kwenzeke njani? Hayi uzokwenza okubonayo nawe. Uzokwenza okubona ngoba manje nami ngixakile. Kwamina nginamali ungibona nje angisebenzi. So ingane ingithembisile ithi angilinde ngitshele manje. Isicelo esingakanani baba Mhlongo? Ngoba lento isicelo esingakanani? Ingane sikhathi. Ngoba ngibhala phansi uyabona. Ubona. Ngiyabona ubhala phansi mina ekuyini inkomo yami. Mina ngibhalile phansi. Nginika imali abangithe phansi bhala phansi. Kwaku 2000. Oh, ukonje 2019 angizokuzala. U2000. Lo 2000. 2019 ke sethi ngala ngiqeda esikoleni. 2025 manje angiboni ithelo. Ngenze njani? Kodwa ukahlangana umnyaka eminingi. U10 years ahlangana. Ufuna ukuhlangana 10 years? Alungiziseni babalaleli. Ufuna ukuzohlangana 10 years lo muntu. Ayenze njani baba Mhlongo? Baba ngicela ukuthi kube nganeno hayi 10 years. 10 years sekusikhathi eside kakhulu. Ngicela kube nje nganeno.
Kodwa-ke ngoba ingane ngiyitshelile ukuthi cha izoyibuyisa imali yakho. Sengikubalele iy'nsuku uyabona next month cishe uzoyithola le mali yakho. Kodwa nje bangavale sesifike la esifike khona. Ukube wavela ngitshela ukhuluma iqiniso kumina njengendoda ngoba phela sikhule sizwana nawe. Asabheke nje ukubhekana. Ngizakulethe la ngoba phela angisakutholi. Ngisho inciko zami awusatholakala. Ufunani kanti? Baba impela nami hayi bona ngeke ngiphikise kakhulu Ngesaba mina ungene enkantolo ngenxa yakho. Yiko ngibulethile. Ngibona ukuthi ngcono la. Manje wena wenza okwakho nje. Hayi kuzolunga umfana sengimtshelile nje yabona nje uthe next cishe kulamasonto ezayo lenyanga ezayo yabona into yangoMarch cishe kuzobe seku right kuyobe seku right yonke into. Enough nje hayi ngeke. Wokugcina nje. Gcina yonke le nto. So mawuthi ngabo March kuzoba uMarch. NgoMarch. Iya kuba uMarch impela ngiyamthembisa impela ukuthi ngoMarch impela kuyobe sekulungile. Okay, if baba uyaphela uMarch and akakaboni lutho. Mayiphela uMarch ke right. Sesobona usezinjani njengamadoda nathi. Awusathola nje ucingweni lo baba. Mhlawumbe ngoba sengimlethele la mhlawumbe sekuzoba ngconywana kodwa nje awusatholakala kwayena. Angisamboni nala ejwayele khona. Nala besiphuza khona eDalton asaveli kwakhona. Angazi indaba kolova Kuzobanzima. Ngoba nami ngeke ngahamba avashe emakhaya sengibuyile kodwa lapha eDalton futhi. Usuzoyiphendula incingo manje. Ngizoyiphendula incingo manje ngiyamthembisa ukuthi incingo zobe sezi-right. Okay, shuthi asimeni ngoMarch. Asime nje ukuthi uMarch. NgoMarch nje noma kanjani imali yakuhlala ezandleni. Oh okay. So if kuyadlula kuyela ko-April ntontoni kushona le shuthi kuyobe sekuxoxwa enye indaba ngaleso sikhathi. Seyenye indaba manje. Sesidlulile kulento nami ke ngizocela ubaba umsulingi Nyembezi nje uyobe sesulekile nje mas ngalezo insuku. Okay. So okwamanje asimele uMarch. Okay, uzizwa kanjani ngalokho mayisho kanjalo ubaba? Khona hayi ngibhlungu. Angifuni ngisho. Okay. Ngoba into engenza ngibe buhlungu kakhulu. Uba umhlongo. Kuba ngalibaka. Ngoba sengingakutshela ekuqaleni. Yebo. Egeyiza lo baba lo. Angimazi ufuna mina lo baba. Eish. Wena ngizocela nje ukuthi uba umhlongo. Noma into isikhathi sami ukuthi sithelana amanzi. Kodwa nje indlela enza ngayo ayikhombisi bona sithelana amanzi naye. Sasabangani. Yebo. Sasiphuza ndawonye senze yonke into ndawonye. Kodwa namhlanje sinkulu nempaka. Okay. Shuthi uyakwamukela ukuthi asimeni ngoMarch. Hayi. Ngibona hayi. Kodwa nje ngibhlungu emoyeni. Ngibhlungu emoyeni. Baba Mhlongo, ngiyathemba ukuthi nawe awujabuli umbona ubaba esesimeni esinje. So ngiyakucela ukuthi sime kuMarch simeni kuMarch abuyiseleke inkokhelo yakhe. Ngiyacela. But ke nje ngiyabonga ukuthi ungihloniphe ugcine ngokufika la ekhaya ngikwazi ukuthi nikhulumisane nibonana. Ngiyabonga kakhulu mnumzane. Siyabonga. Ngibukela lapha ekhaya nizwele nani ukuthi siphethe ngokuthini waba uMhlongo uyathembisa ukuthi na kanjani bazomkhokhela ubaba ngoMarch because umntwana wakhe umthembisile wathi uMarch. So ngiyathemba ukuthi ubaba mekhipha igama uligcina enza kanjalo njengokulikhipha kwakhe njengomnumzane. Siyazi ke abanumzane abakhuluma into benze okunye siyakwazi na. So ngimthembile kakhulu ukuthi uzoyibuyisa imali ayekade efundise ngayo undodana wakhe awuthe undodana ngisho undodana wakhe emfundweni zakhe ephakeme. So angazi mekuthi kwenze okunye siyophinde sibuyele kunina siphinde sonichazele ukuthi kwagcina kwenzekeni njengoba kuJanuary manje. uMarch akuyona ke into esekudeni noma mhlawumbe kuzodlula iminyaka uMarch nje ula eminyango. So kungesikhathi singanani sizobuya sizonichazela ukuthi kwagcina kwenzekeni. Igama lami Sidufuza Dlangamandla Zulu. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like and share. Ngiyithanda kakhulu. Bye.
le Black Life TV.